2-3 months. Yeah. Waqala waba noshintsho endlini. Inkonzo yasekamereni umuntu ongasafuni ngisho ngomthinto mfethu endlini. Yeah. Lo muntu sesihlala iminyaka manje. Njoba ngikutshela mfana kethu ukuthi ngamthatha lo muntu ephuma esikoleni. Kuyitshitshi. And ngamthanda but angikhombisa lonke uthando. Manje usubona ukuthi kumele uzokuveza la kuma camera cha lalela. Lalela. Uzongihlaza. Mamhlanga hayi ngoba ngizokuhlaza. Uzongihlaza. Angizila khona ukuzokuhlaza. La ngizoza ukuthi sibona sibona la ukuthi ngifuna silungise ekhaya. Okuyinhloso yami leyo. Angifuni ukuphilisa ukuthuma ngawe ngokwenza njani. Uyahlaza phela musungiletha la. Angizile khona ukuzokuhlaza la ngifuna silungise ikhaya lethu. Usikhuluma nje lento nje ekhaya. Yini oyikhuluma nami ngoba njoba ngisho ukuthi awusafuni ngisho ukusondela kimona. Yini bese uyikhuluma nawe? Uyangihlaza. Uyasidistansa wena uyangicabangela njengoba nje inkonzo yasekamereni. Akusenzeki lutho lapha endlini. Awusafuni khona ukuthinta wena usafuni nje kuphunyula usufuna ukuthi kuhleze yolala. Wena ke manje muva nje yazi bafu usindi futhi mina ngimazi kahle yabona lo ekamereni futhi ngiyamazi active isonto almost 4 5 days 3 days besenza so manje njengoba qhamuka lushintsho musungiphaphasa kwamsebenzi lo yazi ungafuni komsebenzi lo manje ukhuluma ngawe kunani yimi engakufuna lo msebenzi kufanele vele sunempiko manje usuzibona ungcono manje okufanele ngikuthola umsebenzi onakufanele imfuno zami nakufanele uyibheke mana awuzama ukulungisa ngoba yabona nje ngoba ngizela angizile khona ukuzokuhlaza angizile khona ukuzohlaza imindeni yethu ungixhaphaze nje lokho kwenzayo ngiyaqhaphaza angani ngifuna silungise ekhaya lethu into ebesikhuluma ekhaya nje le ungazi uzongibonisa nabantu uzongibonisa nabantu ngithi khona ukungilalela ongafuni okay baf ngithe ngisazama ukulalela naxabana ngalahleka yakuzo umthathe emncane safunda isikole mfana kithi waqeda lapho waqeda isikole umuntu wakho mfowethu wayekhaya wayomlobola ngenza konke mntana baba sathathelwa mfowethu nihleli naye manje sihleli naye mfowethu kodwa ukujabula kusekho khona inkinga nibhuti ukuthi mina ngisafuna ukuya eCameroon khona inkinga but injabulo yomuntu wesilisa lapho yindaba ungafuni ukulala naye angithandi ngikathele cha mina sengisola nemfebo la mfana kithi yabona nemfebo sengayisola hayi ngeke phela umuntu umtshela ukuthi wena njengoba ngikutshela hayi lalela uzokhuluma nami futhi kanjalo wena la njengoba ngikutshela ngiyakwazi uactive wena eCameroon manje sekusuka phi ke lokhu ke manje mfana kithi ukuthi ke okuwukuthi ke manje yena usefuna usazidistance kimi niqala umntweza ukuthi umnika 4 or 5 days a week asathandi phela manje yini eshintshile yini angasayenzi kahle yini abenza before angasayenzi manje cha mfowethu akakhuluma iqiniso yini lengasayenzi kahle ayikho into engayenza lapha kulo muzi mfowethu sihlala kuwo mfowethu lo muntu akhathala umuntu wena ukhathala kodwa wenze njalo make ngibuza ukuthi yonke leminyaka ubungakhathali ukhathala manje sale leyo usakhathala uyasho ukuthi kade waqala wangithatha ngisamncane nawe uyasho ukuthi kade ngayiqala manje ngalo 2 months usukhathele ngalo 2 months 2-3 months usukhathele wena ngoba ngani siyasebenza hayi mfethu mana uzame into ongafika ngayo yabona lo ngitshela yona manje